ngoba kufanele ume kanje mawusuzongena. Yeah. Hey. Ngoba usport arts and culture ophethe le ndawo ugqugquzela ukuthi abantu abazolala la bejime. Yeah. Yeah, sifuna abantu abajimayo. Yeah. Hey. Yeah. Asama. Ntambama. Bese sixoxa izinganekelwane. Bese sixoxa nomlando wakwaZulu. Uma umuntu ojimayo woza la kwaZulu Natal uze Olundi. La sikhona sisesigodlweni senkosi uCetshwayo. Le ndawo le inakekelwa uDepartment of Sports Arts and Culture. Uthi asijime. Noma ufike sibayeni uyajima. Balani lapho. 1 2 3 Yeah. 4 Yeah. 5. Yeah. Zinjani izinga siyabuya? Siyabuya usunezinqa manje usukwathe kakhulu Danko.